akusimangalisi ngoba iscripture sithi yebo. The Gentiles blaspheme the name of God because of you. The Gentiles abantu bezizwe bayamhleka bayamthuka uNkulunkulu ngenxa yenu nina. Enihambe eqala. Funda amandla. Ngokuba igama likaNkulunkulu liyahlanjanaza phakathi kwabezizwe ngenxa yenu. Liyahlanjanaza igama likaNkulunkulu ngenxa yenu. Hlala phansi. Kungani ushumayela uqonile? Kungani ushumayela ulala nabafana? Kungani ushumayela uyisifebe? Kungani ushumayela ugqoka ibhulukwe? Ivangeli liyahlanjalazwa. Ibasani blasphemy, it's a highest level angaziyo yokweyisa nokudelela. Umuntu makuthiwa into ya blasphemy kusho ukuthi ngaba yamazwi into ethufelwa ngamathe. Levangeli lela leshunyayela obhengu loqiniza longiti. Lele sithi masihlanganyela sithi uJesu walifela, amaqhawe enkolo alifela, uzulu iphathela. Ilona leli namhlanje liyabla ebazalwane liyiswa lithufelwa. Oh, hallelujah. Amen. The word of God is blasphemed in Gentiles, noma kuma Gentiles, but abangakholwa because of you. Amen. Amen. Kusuke abantu beshumayela bamithi singane enkonzweni ngithi abanye balala nazo bekholwa baphethe amabandla namhlanje ngithi uyazi yenziwe indonto ibona abaqale bathuka levangeli so thuka ke vele ngoba li useless liyathuka nje li useless suke bona abafundisi balala nezingane sizwa namhlanje kuthiwa ukeyboard player obani wayelala nomfundisi namhlanje khona abantu abayinyanga ababele ekusindisweni bathi wayelala nami every day uba usho ingane yomfana umfundisi udumile usashumayela liqale lathuka ngaye. Ngiyamtshela bazalwane isosha mama mawufuna ukungena enkambeni yamasosha ngeke nje uvamise ukuyobhayizela emasosheni kodwa udinga isosha elilodwa elizophuma lizokunikeza information yokuthi mawufuna ukungena udelele lapha emasosheni ungena kanje nale nsindisweni kusuka abantu baba bahamba baya lapha ngaphandle bawuhlekisa ngale nto esiyo siyahlekwa-ke namhlanje ngenxa yenu sazoqhubeka futhi sihlekwe mamjobo kakhulu. Tshela abantu ukuthi abathwale emakhanda uzwe umuntu okhona wasenziwa wathi thina watho wethu umfundisi kusho ukuthi sihlukene la noma kubathethe useless lento ongobe yokuthwalisa abantu yebazalwane manifuna ivangeli elinamandla lingalishintshi akaqhubeke njengoba linjalo amama nje yobona konke lapha khona ama-makeup la kuthiwa khona iba no-love partner oyedwa la kuthiwa date nani ukuzima ngisho ukuthi umuntu aphile ephethwe ikhanda uphuma nalo kanti engeneni bese la kuthina bathi sibambe ilonga ngithi bathi sibambe umthetho bathi sishumayela umthetho bese la abantu bayaphila la yini sabamba ama-root sabambelele kuma-root ale salvation because inama-root sikhuluma ngento ehamba emoyeni nje baba nje asikhulumi ngaleyo nto thina hayi sikhuluma ngevangeli elihlukanisa umuntu nesono ukanike ivangeli kaNkulunkulu liyahlekwa phakathi kwabantu ngenxa suke thina masindla ithina sisuke saya abantu safika abantu lalela awubheke iNazaretha abantu bakaShembe kaloku bakhona nje labantu bakaShembe every Saturday ngeke bahambele ngisho umshado wefamily abawuhambile bawubambe ama-Saturday bakutshela kahle ukuthi ngizothola isiqalekiso kuNkulunkulu wami besho unyazi bathi ngizothola isiqalekiso kodwa la uthola i-nonsense uthola la these angazi ngalibiza ngani angazi these grievous wolves. You all know what little Paul after my departure put it so figure that grievous wolves so figure izinja as higher as lambs ayinakekelizisu more than imphefumulo ziya appreciate namhlanje kodwa mangakubuza ukuthi uyakwazi ngakasisifosha lokukhonza naye uyakwazi ngakasisferon uyakwazi ngamamundo athi ukwazi sekhonze naye 10 years kodwa ama-tithes apho uyawathatha for 10 years. Isho ukuthini lena? Isho ukuthi unakekela isisu more than abazali. Amen. Liyahlekiswa. Awubheke nje nawe ungena nje ku-TikTok manje kuhlekiswa ngevangeli. Uthi ungena nje kunanama-topic yazi labantu abasiphikisayo lapho ku-TikTok abakholwa imosi yabo. Kodwa abakwazi usiphikisa ngoba kusuka izinja la kuthina.
zayohlekisa lathi phesheya. And njengoba sihlekisa ngisebenza nje ngisho bazalwane. Mongcwele ngizokuhlekezela inyembezi ngiyale. Ngizengamiswa iphoyisa samiswa silibele sesimiswe iphoyisa lapha. Imise imoto eziningi iqala likhuluma leyo simile esilindelo. Mongcwele ukhuluma lento kumina. Uyikhuluma lento kumina uthi mongcwele lihlekwe ngenxa yeni imvamile. Yes, lihlekwe ngenxa bazalwane thina esile wrong emasini. Wena uthe uhlangene nefamily. Yathi ifamily okonje ukusindisiwe wena asingakwenze uthi wena hayi akunankinga letha. Yes, ufuna ukudla kwamadlozi. Uyayizwa leyo? Ngabamazi baqala abantu bamadlozi bathi awukanti iyafana pho lento. Kungani pho ngoba nangu ngangabona omunye osindisiwe uhlangene nefamily bayadlala bayaphuza baphuza ugoloko laba abanye whisky. Bephuza le whisky yabo uyasuka lo sesebezothelela ijuice uphuza yini liquid fruit. Uqeda uthi hayi ngayihashaza iglass thela phezulu kwakhulele uzama uku-accommodate lapha uzama ukufitha ufuna ukuphuza la kade kuphuzela khona izinto ezingcolile ngamanye amazwi wenza ivangeli libe weak sekuzothi kufika ungqoko ngelinye ilanga bamthelele phezulu kwaleyo glass bathi nangu nje u-andile wakwenza. Sinabantu abakhonjwayo namhlanje. Kuthiwe nangu MS Ungose wakwenza. Kuthiwe nangu Msimango wakwenza. Kuthiwe nangu uNgqoko uZibusiso Ngqoko sadivorce umfazi. Ukube nje next year senifika ngisafiki nalo mama. Senifika nentombazanyana khona la. Ngiphinde ngishaya izandla first lady nonsense. Amen. Amen. Umfazi wakhe uqala. Hey, Jesus. Sikhuluma ivangeli laba zona sikhuluma nonsense. Amen. Laba zami take it or leave it. Amen. Why kube njalo nakuJesu bekunjalo. UJesu wayeku 500 wabantu ahamba nabo. Uhamba nabo uthi lale ufika siyayazi miracle bazane ayenze suthisa over 5,000 wabantu akithi. Ebasuthisa ngefish nani